Ngiyalitholisa abathandekayo egameni elihle leNkosi yethu Jesu nasekuphuleni kwesatha. Ngiyaphinda ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi namhlanje ungiphilele lethuba lokuba kesishiyelane izwi leNkosi kuleli sabatha nakulesi sikhathi lapho singekho ndawonye ngokwenyama kodwa bathandekayo sindawonye ngokomoya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani. Ngiyabonga futhi kakhulu nenceku yeNkosi ubaba umfundisi uMpungose oweNdlovu okuthe ngesabatha edlule wasipha ukudla komphefumulo. Ngiyabonga kakhulu Gawosi. Ngiyamkholwa kakhulu kuNkulunkulu ukuthi noma likhona sibonga nobuchwepheshe nje bathandekayo uNkulunkulu esivezele bona ukuba noma nisemakhaya kodwa ningalambi nani nizimisele kakhulu. Hlalani ebukhoneni bukaNkulunkulu, ningaguquki, ningadideki. Ngiyacabanga ukuthi lesi sikhathi kuyisikhathi lapho uNkulunkulu esinikeza ithuba lokuba ngesibe nemindeni yethu ngabanye sidlinza ngalesi sikhathi esibhekene naso. Namhlanje ngifisa ukuba sibheke indaba engizoyipha isihloko athi uNkulunkulu angithi sibhekene nesivunguvungu. Isimo esibhekene naso emhlabeni wonke thina bazalwane nawo wonke umuntu kunomoya wesivunguvungu. Ngakho-ke sizobheka incwadi kaMarko Ongcwele isahluko singesesine siqala evesini lamashumi 35 siye siyoma evesini lamashumi 41. Ngaphambi kokufunde ngicela lesikhuleke. uNkulunkulu ophila phakade, siyabonga Baba nasemini kulolu suku ukuba usenguye lowo okhona eqaleni khona namhlanje uyoba khona nanini. Siyabonga Baba namasu nezindlela osihlelele zona ukuba sixhumane ekuvuseleleni umuntu ongaphakathi kulesi sikhathi. Ngakho-ke Baba izwi lakho elizoba imvuselelo namhlanje nakulolu suku lwesabatha lakho wangathi ungavula indlebe zethu kamoya sizwe ukukhuluma kwakho ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sesiya